naku ebusuku ulele uzibona eka uyaliwela leli bridge noma kunemehluko-ke ngesikhathi uhamba ngaphezulu kwalo nangenkathi uphuma ngaphansi kwalo. Yonke-ke leyo nto leyo iyakhuluma ngaso sonke isikhathi. Ubokwazi ukuthi uma uwela ibridge kukhona isigaba osuke uzosuka kuso ngapha uye ngaphesheya, and leso sigaba leso awuzukumane vele uzisukele, kusuke kukhona umuntu ozokulekelela ukuthi akususe kwesigaba lesi akuyise kulesi sigaba lesi. And into lokufuna uyiqikelele lapha kuleli bridge lakho, ufuna unake kokuthi amanzi bekade ekhona yini, amanzi ayahamba abanga umsindo noma athulile, eda la manzi ayalwa noma ahamba soft. Kodwa nje ngaso sonke isikhathi kumele uhlale wazi ukuthi uma uphupha ibridge kukhona into leyimpumelelo lezako empilweni yakho, noma khona umuntu ozohlangana naye ozolekelela isimo esithize ekuphileni kwakho ukwazi ukusuka lesigaba lesi kuye kulesa sigaba.